sifisa sibone ukuthi kahle kahle inhloso kaNkuluNkulu ngalo myalezo yini uNkulunkulu afisa ukuthi lo myalezo ekugcineni uyikhiphe la emhlabeni. Ake sibukeni Sambulo chapter 14 ngicela sifunde uverse 14 no15. Sambulo 14 sifunda uverse 14 no15. Isihloko sakhona sithi izingelosi ezimbili zokuvuna. Uverse 14. Ngase ngibona, bheka, nanto ifu elimhlophe, naphezu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu, enomqhele wegolide ekhanda lakhe, nasesandleni sakhe enesikela elibukhali. Verse 15. Enye ingelosi yayisiphuma ethempelini, imemeza ngezwi elikhulu ithi, kohlezi phezu kwefu, faka isikela lakho, uvune, ngokuba kufikile isikhathi sokuvuna, ngokuba sekomile okuvunwayo komhlaba. Amen. Nabazalwane, siyathola la ukuthi kuverse 14 kubonakala onjengendodana yomuntu uJesu lo imbala, ngoba siyambona ehlezi phezu kwefu, njengoba simthola kwincwadi Sambulo 1 verse 7. uNkulunkulu uyasitshena lento kuSambulo 1 verse 7 ukuthi uJesu uyeza ngamafu. Now kuSambulo chapter 14, emva kokuthi kushunyayelwe imiyalezo yengilosi ezintathu, kubonakala uJesu impela eza ngamafu. And manje akazi nje ngamafu kuphela, kodwa lithi iBhayibheli uphethe isikela. Siyabona bazalwane. Now isikela siyalazi sonke ukuthi into enjani. La kuyatholakala ukuthi yayisetshenziswa ngensuku zakuqala, isetyenziselwa ukuvunwa, kakhulukazi ukuvuna izinto ezinjenge ama-grains. La siyayibona leyo nto njengoba la kuthiwa sekomile, nge-grain la kuthiwa seyomile, seyivuthiwe, sekufike isikhathi sokuvuna. Sifika nini isikhathi sokuvuna? Sifika emva kokuthi kushunyayelwe lo myalezo wezingilosi ezintathu. Sayizwa bazalwane, so le ma-message amathathu la kuyabonakala ngokuthi kufike uJesu emva kwawo, ukuthi impela ngama-message wokugcina kulo mhlaba esikuwona. I hope leyo point sayibona bazalwane, ipoint ebalulekile siyithole le. Leli vangeli leli eliqala kuverse 6 kuthiwa kwabonakala ingilosi iphethe ivangeli eliphakade izolishumayela kumhlaba wonke, and then ligcine ngengilosi yesithathu ethi kumele singakhuleki kwisilo, umfanekiso waso, singamnikeli uphawu lwesilo. Lesigijimi lesibazalwane, lesigijimi imessage yokugcina la emhlabeni. Sibona kanjani lokho? Sibona ngoba makushunyayelwe le message uJesu uyafika. Sayizwa bazalwane. So verse 14 no15 ukubuya kaJesu. Ngicela sifunde verse 16. Uverse 16 ufundeka kanje, ohlezi phezu kwefu wayeseliphonsa isikela emhlabeni, wawusuvunwa umhlaba. Sayizwa bazalwane. So wawusuvunwa umhlaba. Now isivuno sokuqala lesi, isivuno sokuqala isivuno sabantu bakaNkulunkulu, laba abafele kuJesu nalaba abamphilelayo uJesu. Kunesivuno sesibili engifisa sesibuke. Asiyeni kwiverse elilandelayo, verse 17. So verse 17. So verse 17 sigcine, mhlawumbe sigcine verse 20, sibuka nje isivuno sesibili. Uverse 17. Enye ingelosi yayisiphuma ethempelini elisezulwini, nayo inesikela elibukhali. 18. Nenye ingelosi futhi yaphuma e-altar, inamandla phezu komlilo, yamemeza ngezwi elikhulu kuyo ebinesikela elibukhali ithi, faka isikela lakho elibukhali, ubuthe amahlukuzo omvini womhlaba, ngokuba izithelo zomvini zivuthiwe. 19. Ingelosi yayisiliphonsa isikela layo emhlabeni, yavuna umvini womhlaba, yawuphonsa esikhamukweni sewayini esikhulu solaka lukaNkulunkulu. Verse 20. Isikhamo sanyathelwa ngaphandle komuzi, kwaphuma igazi esikhamulweni, laze lafika ematomini amahhashi, liqeda amastadiyo
ayinkulungwane-600. Sayini bazalwane. Now, I hope siyabona la kwisivuno sesibili ukuthi kwenzakalani. Kwisivuno sesibili again kwenzeka almost the exact same thing. Kodwa verse 17 kubonakala enye ingelosi iphuma iphethe isikele. Kubese futhi kukhuluma enye ingelosi engaki-altari. Ikhuluma ukuthi cha leli sikele lakho lifake uvuna. Ngokuba manje isivuno sala emhlabeni esidani sesivuthiwe. And then ku-verse 19 siyatshena ukuthi ngempela ingilosi yaliphonsa isikele layo. But mase ivuna le ngilosi lena, le ngilosi yesibili, lesivuno lesesibini, siyathola ukuthi bazalwane yisivuno esiphonselwa kwindawo lapho kunolaka khona lukaNkulunkulu. Sayizalwane bazalwane. NgesiNgisi ithi yi-vine press, ngesiZulu ithi isikhamelo. La kudala kakudala ukuthi makube khona makuvuna amagrebusi ukuze manje akhanye kuphuma amanzi wakhona awefaka kwindawo engathi la kupresswa khona engathi indawo kaPiyo Khonkono la zofika acindezelwe khona apresswe khona into ecishe ifana naleyo. But lana kuthiwa yi-vine press noma isikhamelo solaka likaNkulunkulu, okusho ukuthi kulesivuno sesibili abantu laba abazobe bevuna kulesi sivuno sesibili abantu labo abangamamukelanga uJesu, abantu iy'mpilo zabo ebezimenza ukuthi uNkulunkulu athukuthele. Ngoba phela ukuthi bazalwane yini yisikhamelo solaka leNkulunkulu, the vine press of the wrath of God. I-wrath noma ulaka yi-anger angisho. So izinto bebezenza, impilo yabo beyiphila ibisenza ukuthi uNkulunkulu athukuthele, bengeyona impilo yokuyinikela nempilo yokholo. Kuyazwakala bazalwane. Now, you know, kunento nje encane engifisa siyibuke sizofunda ngayo namhlanje. Ngifisa sibuke ukuthi in both cases kwisivuno sokuqala salabo abaphilela uJesu elabo abafele kuJesu kuthiwa isivuno sesomile, ngesingesi ithi the harvest of the earth is ripe. Sayizalwane bazalwane, sekuvuthiwe lo bekumele kuvuthwe. Nakule sivuno sesibili futhi kuthiwa it is ripe. Sayizalwane bazalwane, mawufunda la kuverse bani uverse 18 ithi the grapes are fully ripe. So ngifuna sibone ukuthi bazalwane before uJesu abuye kunabantu abazovuthwa ngobulungiswa, ngobungcwele, ngokufuza uJesu. And then kuzoba khona futhi nabantu abazovuthwa ngokuthi bafane ncamashi noSathane labamlandelayo. But okwamanje uNkulunkulu usalinde ukuthi kuvuthwe. So njengomhlaba uqhubeka, i-distance between abantu abakholwayo nabantu abangakholwa izoloke iba wider and wider and wider and wider. Ngisho noba ubaba nengane yakhe, the distance is going to grow wider and wider because everyone ekugcineni mase kubuya uJesu wonke umuntu uzobe right. Sayizalwane bazalwane, wonke umuntu uzobe right. Ngisho noba umama nengane yakhe, noba unkosikazi nomyeni wakhe, umuntu uzovuthwa kule ndlela ayikhethile. And into ezokwenza ukuthi yabona manje kunabantu emhlabeni, lo ngizokusho nje ngidlula, kunabantu manje emhlabeni yebo abakholwa kodwa ababulali umuntu futhi abantu nje umuntu abahijack yabo bayiphela nje kodwa ngokungakholwa. Ekugcineni labantu laba bazalwane bazoba on one of the two extremes. It's either bazobe sebefana noJesu ngokukholwa noma it's either sebefuze uSathane, but kuzobe khona i-ripening. Akekho umuntu uzothi hayi lo bakithi ukanje nakanje. Sayizalwane bazalwane. Now umuntu angazibuza ukuthi kodwa kuyokwenzeka kanjani lokho ngesikhashana esincane kanje. Simple bazalwane, into ezoyenza lento i-crisis. Uyazi ukuthi makune-crisis, makunesimo esenzakalayo kwenzeke into engajwayelekanga ukuthi yenzeke. Mhlawumbe ngakhuluma nge-COVID. Abantu bathatha ama-site kubonakala umuntu ukuthi unjani ngezinto azenzayo, ngento ayikhulumayo, and i-crisis indlela eyona ukuthi ihleze bazalwane.
iveza amasayidi amabili kule crisis. And njengoba kuzoba ne-crisis manje yophawu lwesilo, kunezinto ezizokwenzeka ezizolida ukuthi abantu bakhethe, and umuntu isayidi alikhethile uzovuthwa kulo. You know, before siqhubeke ngale sifundo lesokuvuthwa, ngifisa sibuke bazalwane, kunento engifuna ukuziveza esike sikhulume ngazo. Ngifuna sibone ukuthi isikhathi siseduze kangakanani, and ngifuna sibuke ukuqiniseka kwezwi lesiprofethi. But ngifuna sigcine nje in our minds ukuthi uJesu ukuze abuye, kumele thina sizibiza ngokuthi singabantwana bakaJesu sivuthwe. Siyezwa bazalwane, uJesu akabuyi noma yinini. Lithi iBhayibheli lana ingilosi yamemeza yathi ifaka isikelo ngoba isivuno somhlaba sesivuthiwe sesomile. Thina sithi silinde uJesu, but iqiniso bazalwane lithi uJesu olinde thina. Siyayazi leyo nto bazalwane. Sithi thina abalindi, kodwa umlindi omkhulu nguJesu. Ulinde ukuthi sivuthwe. And sizofunda namhlanje ukuthi kusho ukuthini ukuvuthwa kwabangcwele. Angizufunda kakhulukazi ngokuvuthwa kwalaba abangekho ngcwele abangamkhethanga uJesu. Ngizosummarize nje ngisho ukuthi bafuze uSathane more and more. Imisebenzi yabo iloke iya ifana more and more nale misebenzi yabantu babephila kwisikhathi phambi ukuthi kufike uzamcolo. Uyakhumbula uma ufunda uGenesis chapter 6 verse 5 noGenesis chapter 6 verse 11 ukuthi abantu babephila ngesikhathi phambi ukuthi kufike uzamcolo. Bazalwane, lithi iBhayibheli labantu babeloke becabanga okubi njalo njalo. Kuverse 11 iBhayibheli lithi umhlaba wonakele wonke, umhlaba futhi wawugcwele ubudlwangudlwangu, wawugcwele i-violence, abantu bebulalana. Njengoba manje sibona vele seqala ukwenzeka, siyamangala ukuthi kuyabulawana umuntu vele ambulala umuntu kalula kanje. Sasibukile la ngesinye isikhathi sibona kunabantu abadubula abantu enkantolo. You can imagine ukuthi udutshulwe enkantolo la kugcwele amaphoyisa, udutshulwe ufe ubuye la uthi usafe khona kwangempela. Kunamaphoyisa, kunabomantshi ayekho umuntu, but abantu isibhamba sidedela ngisho lapho, ayikho indawo ephephile. Why? Because as isikhathi siqhubeka, there is a ripening eyenzakalayo. Ayenzeki kuphela ngobungcwele, yenzeka futhi nangobubi. Kuzofika isikhathi la uNkulunkulu vele uyaphoqeleka ukuthi abathathe abantwana bakhe emhlabeni eze azobalanda, ngoba abasakwazi ukuphila la emhlabeni because sebevuthwe kakhulu, sebefana noJesu kakhulu, and nalabanye sebefana noSathane kakhulu. And bazalwane, as kukhona abafana noSathane kakhulu, uSathane siyamazi unjani. uSathane uyamzonda uJesu. So anyone ofana noSathane uzomzonda lo ofana noJesu. Abantu bazozondana behleli endlini eyodwa bazalwane. But yini ezogcina yenza ukuthi umhlaba usheshe ufike kule simo? You know, kwi-chemistry kunento ababeyibiza ukuthi i-catalyst. I-catalyst yinto eyenza ukuthi i-reaction isheshe. I-catalyst ngizothini? Mhlawumbe abanye bayazi abantu bayapheka. Kufanele ukuthi uma ufaka utswayi emanzini, yazi amanzi uma ufuna asheshe abile ngokushesha. Ayabila yebo ungafanga itswayi, but uma ufuna asheshe, uma ufaka utswayi emanzini ayashesha ukubila than wena engenatswayi. Into ethi sibe kanjalo. Now i-crisis le esiya kuyo bazalwane yophawu lwesilo into kanjalo. Mhlawumbe sike sikhumbuzane nje kancane, sikhumbuzane sele sifunde isambulo chapter 14 uverse 9 while ngivula ama-slides. Isambulo chapter 14 verse 9 Ofundeka kanjena. Yalandela enye ingelosi yesithathu, ithi ngezwi elikhulu, uma kukhona okhuleka kuso isilo nomfanekiso waso, elwamukela futhi uphawu ebunzini lakhe, noma esandleni sakhe. Verse 10 Verse 10, naye uyakuliphuza iwayini lolaka lukaNkulunkulu elilungisiwe esitsheni solaka lwakhe, lingaxutshiwe, ahlushwe ngomlilo nesibabuli phambi kwezingelosi ezingcwele naphambi kweWundlu. Amen.
Nabazalwane ngifisa nje to share iscreen. Na kunento engifisa siyibuke bazalwane. Ebalulekile ukuthi lento esikhuluma ngayo iseduze kakhulu le ndaba yoPaul wesibili. Just something very simple yenzeke lento yenzeke bazalwane singabuyi singahlangani so ngithi angiyishare manje in case khona abantu bangayibonanga lento. You know, before mhlambe ngiveze lo ngizobuyela kulokhu. Let me come back to this. Siyakhumbula njengoba la siyaxwayiswa kuverse 9. Ukuthi umuntu kumele angakhuleki kwisilo umfanekiso waso angisho abese amkele uphawu lwesilo. Na angizunibuza bazalwane for the sake of time kodwa ngiyathemba ukuthi siyazikhumbula lezi zinto siyifunda. Isilo ubani? Isilo umbuso noba ibandla iRoman Catholic Church State. Njele ngithi church state ngoba ngifuna sikhumbule ukuthi iRoman Catholic Church iyibandla nombuso ngesikhathi esisodwa. That's why iyisilo ngoba isilo phela kwisiprofeto isilo sirepresenta ini? Sirepresenta umbuso. But why manje leli bandla lirepresenta ngokuthi liyisilo? Because leli bandla lingumbuso nebandla ngesikhathi esisodwa. And siyakhumbula noma ufunda nje namanje ukuthi the smallest country emhlabeni kuthiwa yiphi? I-Vatican City. Ubani upresident wakhona? Upapa. Form of government, theocracy. Theocracy isho ukuthi babusa ngenkolo, angisho kanjalo. Ubusa inkolo. Nanga ama-identifying marks iy'nkomba ezivezayo ukuthi lapha kuncwadi yesambulo chapter 13 kusukela verse 10 ukuthi cha lesilo ekukhulunywa ngaso upapa noma yi-Roman Catholic Church State. Now kuthiwa singakhuleki kuso isilo nomfanekiso waso. Yini umfanekiso wesilo? Ku-Revelation chapter 13 kuvela isilo sesibili angisho siyakhumbula. Kwisilo sesibili yila ukhandeka khona umfanekiso wesilo. Umfanekiso wesilo ukhandwa yisilo sesibili. Now nanga ama-identifying marks avezayo ukuthi isilo sesibili umbuso waseMelika. Bazalwane sakufunda lokhu. Umbuso waseMelika, and I hope njengoba bekuhamba isikhathi sibonile sonke ukuthi bazalwane abantu belokhu bekhuluma bethi hayi iMelika kwasha kweceme ngathi iMelika izowa. Yabona bazalwane njengoba ngisho sifunda ngithi singakhohlisa izinto zomhlaba zepolitiko kuba ngathi ziyehla ziyenyuka but izwi laNkulunkulu bazalwane angeke lingenzeki. uNkulunkulu uthe lesilo lesesibili iMelika ekugcineni kuverse 12 Sambulo 13 verse 12 sizokwenza ukuthi umhlaba wonke ukhuleke kwisilo sokuqala. That means lesilo sesibili bazalwane iMelika sizoba namandla amangalisayo. Now sibonile kusenzeka izinto ezibuhlungu ukukidnapha opresident Maduro ukuthi bazalwane lesilo sesibili bazalwane impela yisilo esinamandla ngendlela esabisa ababusi bomhlaba. If benibukile na World Economic Forum indlela bazalwane ababusi bomhlaba base-Europe bebemthobele ngayo uDonald Trump. Mawubuka ne-meeting ebenayo uDonald Trump nomphathi we-NATO ubungayitshena ukuthi before kuqala i-World Economic Forum bengingathi i-NATO iyaxabana noTrump ngoba uTrump ufisa ukuthatha isizwe saseGreenland nakanjalo kanjalo. But manje umphathi we-NATO ubonakala seyivumelana noTrump after Trump ehlangene nabo World Economic Forum. So bazalwane ngisho ukuthi lento esiyifundayo yilento esiyibonayo isenzeka exactly. Now umfanekiso wesilo ngithe ukhandeka kulesi silo sesibili iMelika. IBhayibheli elithe lesilo sesibili iMelika it's going to be a world superpower ezokwazi ukuthi iforce wonke umuntu. Do you know bazalwane ukuthi uNkulunkulu wayibhalayo wayishonile encwadi yesambulo? Dala iMelika bazalwane ngakabi lutho because iMelika njengoba sesiyazi manje i-formation yayo yaqala ngo-1620 and even ngesikhathi iqala yayingeyilutho bazalwane. Ngikhumbula kwenye yezimpi iMelika yayisilwa neBritain ezikaqhubeka ama-wars of independence besilwa neBritain ngoba iAmelika yayicishe iBritain yayifisa ukuthi ibe yikoloni yeMelika. I mean iBritain yayifisa ukuthi iMelika ibe yikoloni yeBritain. Balwa ngiyakhumbula ngo-1812 banqoba and omunye ebhala wayekhona empini uthi abazi ukuthi banqoba kanjani. Uthi ngisho nabantu abangakholwa babona ukuthi kwakumele
babona ukuthi umkhuleko bazalwane ufanelekile kwisikhathi esikanje because indlela iBritain yayinamandla ngayo ngaleso sikhathi and iMelika yayingenamandla ngayo, like the odds were against iMelika but banqoba, and they were in unbelief ukuthi sinqobe kanjani. So ngizama ukuthi le silo siloke sikhula kancane kancane, but iProphet lesivele sikhulumile ngeMelika, sivele sikhulumile. All right, now umfanekiso wesilo ukuhlangana kwezenkolo nezombusazwe ukuze ezenkolo zikwazi ukushaya umthetho kwezombusazwe ezonobazalwane. And yini uPaul wesilo? Nazi inkomba futhi ezivezayo ukuthi uPaul wesilo bazalwane ubungcwele besonto, Sunday sacredness. Afunda ukuthi bazalwane isonto njengelanga elingcwele noma ngelanga leNkulunkulu alikho eBhayibhelini. Njengoba ngisho uJesu imbala esitshela mawufunda incwadi kaMateyu ngicabanga ukuthi ngu-12 uverse 8 uze asho uJesu yena iqobo ukuthi mina ngiyinkosi yesabatha. Sayizona bazalwane, so makhulunywe ngesuku lenkosi, the Lord's Day, alukho ilanga eBhayibhelini elaziwa as the Lord's Day ngaphandle kwesabatha, which is on the 7th day. And siyakhumbula sikhuluma bazalwane ukuthi le ndaba akuyona impi yezinsuku, yimpi ye-worship. But nanga ma-identifying marks avezayo bazalwane yonke lento engiyikhulumayo ukuthi uPaul wesilo ubungcwele besonto obuzophoqwa ngomthetho, bamkelwe umuntu seyazi ukuthi umsuko wallisuku noma i-author lolisuku akuyena uNkulunkulu kodwa nguPhapa. Umuntu ozokwamukela lolisuku njengosuku olungcwele mase liphoqwa ngomthetho abe esazi ukuthi lolisuku luvela kubani? kuPhapa. And umuntu ozogxeka usuku lukaNkulunkulu oluvela noNkulunkulu ngoba bazalwane lizohlukana into two. Wamukela lokhu uyagxeka lokhu. Lo muntu wamukela uPaul wesilo. And why kuthiwa sithi lelo Paul wesilo? Nanga ma-identifying marks, but one of the identifying marks aqine kakhulu bazalwane is that isilo sona uqobo siyasho ukuthi uphawu lwaso leli. Sayizona bazalwane, sakufunda lokho la uPhapa esho khona ukuthi Sunday is our mark of authority. Kusho bona uqobo. So asikho la bengithi angiveze nje summary yesilo, umfanekiso wesilo noPaul wesilo. But yize lokhu kucace kangaka, abantu bazalwane for years and years babehleka makufunda lesiprofethi bethi hayi ngeke ize yenzeke lento eMelika, angeke kufike isikhathi lapho kuzophoqwa abantu ukuthi abantu bagcine isonto. Into engeze yenzeke leyo isiprofethi nje nisifunde ngenye indlela siyasikhuluma leyo nto. Ngibuze mina ngithi yeyiphi indlela yini esiyikhulumayo umuntu akakhuluma, because ayikho enye indlela bazalwane naku ekukhulunywe ngesiprofethi sikaNkulunkulu. But abantu bayelo bethi ngeke kwenzeke. But ngicela sibuke manje bazalwane na into ebengifuna ukuyiveza. Now abanye bakubonile obviously lokho, I'm not going to stay here, so hamba quickly. But lana kunabantu kunento igroup ekuthiwa babiza ama-think tank. Wona bazalwane ukuthi le Heritage Foundation. Now besike safunda last year nge-project 2025 ibhalwe yibo labantu bazalwane, Heritage Foundation. Now Heritage Foundation lebhalwe project 2025. Now kuyona project 2025 kukhona lapha ikhasi noma indawo la abakhuluma khona ngokuphoqwa kwelanga lesonto. I-project 2025 layilotshwe i-Heritage Foundation. Kahle kahle kwakuyimiyalo noma kwakuyimithetho babethi kumele ifakwe umbuso waseMelika, lo mbuso noma le administration kaTrump. Sayizona bazalwane. And inhloso yabo ukubuyisela ngizothini inkolo esizweni. But isizwe siyawa siphelelwa ngamandla ngoba sihlukene noNkulunkulu. Nayi narrative yakhona. Vele kuyiqiniso bazalwane ukuthi ukuhlukana noNkulunkulu kuyamuyisa umuntu. That's very true. Sayizona bazalwane. But manje inkinga ukuthi inkolo ayikwazi ukuthi iphoqwe ngomthetho. Sayizona bazalwane.
isikhali isikhali bazalwane sokuphusha sokupromota inkolo sisodwa. Yizwi likaNkulunkulu lishunyayelwa ngemilomo yabantu nangeyimpilo zabantu abalikholwayo lelo lizwi. Phela awukwazi ukubaphoqa abantu, awukwazi ukubabribe abantu, awukwazi ukubasabisa abantu ukuthi bakholwe. uNkulunkulu akalamukeli ukholo olunjalo oluforced. But-ke bazalwane, le Heritage Foundation iyafisa ukuphoqa izinto zenkolo. So this year ikhiphe enye document ethi Saving America by Saving the Family. Now ngifuna sibone nje lapha bazalwane, angazi noma kuyacaca yini. One of the things abayishoyo makuqala i-document bathi lana kune-crisis yemndeni eMelika, ingakho iMelika i-weak. And bathi to end America's family crisis, policymakers and civic leaders should treat restoring the family home as a matter of justice. So kuthiwa lento lama-policymakers abashayi bomthetho kumele bayithathe serious ngendlela yokuthi they must take it as a matter of justice. So kumele benze ngisho imithetho ezolekelela ekuthini ku-restore ifamily. Sayizona bazalwane. Now ngifisa sibuke ukuthi yini kule document emfishane abathi ivimba i-restoration yefamily. Yini abathi ivimba i-restoration yefamily? Ngifisa nje sikubuke lokhu bazalwane. Ukhumbula ukuthi bathe lento kumele ithathe as a matter of justice. Now la bazalwane i-section la kukhulunywa ngezinto ezingama-obstacles njengoba sibona ama-title. And one of the things ekuthiwa ivimba ini i-restoration yefamily masibuka in the bold letters ukuthi it is the decline in church attendance. Sayizona bazalwane. Kuthiwa church attendance in the United States has collapsed over the past 50 years with profound consequences for individuals, families, and society. Bayaqhubeka-ke ukuchaza ukuthi bakuthola kanjani lokho ukuthi church attendance has declined. But ekugcineni nayo i-chart abaphuma nayo beveza ukuthi church attendance has declined, le chart le. But bazalwane, into esabisa kakhulu ukuthi bathi ungahambi isonto yikho okwenza ukuthi ama-families bazalwane ngathini angafomisheki, angabikho. Sayizwa leyo bazalwane, noma angaqini. And that is true. Ngoba bazalwane, Psalms 127 verse 1 uthini? Uthi ngaphandle ukuthi uJehova uyawakha umuzi, uthi iBhayibheli basebenzela ize abawakhayo. So ngaphandle kaNkulunkulu vele bazalwane ngeke sibe nawo ama-stable families. Sayizwa leyo bazalwane. So ngifuna sibone ukuthi labantu bakhuluma njengenyoka kudala ukuhlanganisa ini? Iqiniso namanga. Wrong and right. uSathane siyakhumbula bazalwane ukuthi wathini ku-Eve? uSathane wahlanganisa iqiniso namanga uSathane. Embuza ukuthi awu, ingabe uNkulunkulu uthe ungadli kuzo zonke ley'thelo? Akusho phela mina ungadli kuzo zonke ley'thelo. Ngempela uNkulunkulu wayengashongo ukuthi angadliwa kuzo zonke. Wayethe lesi nje esiphakathi nendawo. Sayizwa lona bazalwane. Kodwa uSathane okay kunjalo-ke. Kodwa nalesi esiphakathi nendawo se-eda amanga uSathane manje. Se-eda amanga uSathane manje. uSathane futhi akhuluma elinye iqiniso athi hhayi ngesikhathi udla kulesi sihlahla kuzoba ngathi uNkulunkulu. Ngempela abantu manje njengoba sekudliwe isihlahla sesono bazibona bengonkulunkulu, bayayikhethela ukuthi benzani angisho. Wafaka amanga uSathane wathi anikufa ukufa. So kuloke kuxutshaniswa mixture of truth and error. Manje sibuyele lana-ke bazalwane. Kuthiwa lana into eyenze ukuthi imindeni ingaqini ingabikho stable is the decline in church attendance. So i-suggestion abayenzayo ngokusho lokhu ukuthi kumele kuphoqwe ngomthetho ukuthi abantu babuyele kuphi? Esontweni. Ngifuna sibone lama-suggestions and then sofika kufanele suggestion abayishoyo. Buka la. Bazalwane. Angazi noma siyawazi nama-blue laws. Kodwa ngeke ngifundise ngawo, I hope siyawazi ama-blue laws, ama-Sunday laws, la kuphoqwa abantu ukuthi bagcine isonto libengcwele. Izinto zazikhona kudala, but zakusasuswa. But now ngifuna usize ukuthi bathini kulo nyaka. Bathi la blue law repeal, ukususwa kwale mthetho yesonto. Kuthiwa it has produced
quasi-experimental evidence ukuthi ukususwa kwalo mthetho kuveze ubufakazi ubufakazi obuthini angisho ngesingesi ngifike ngitolike that when secular substitutes become more accessible attendance and church giving drop uthi kuveze ukususwa kwale mithetho yesonto kuze nobufakazi ukuthi impela abantu mabelethelwa izinto zomhlaba kunezinto zikamoya noma zikaNkulunkulu ukuhamba isonto kuyehla kubantu abaningi abantu ngamanye amazwi bayayeka ukuhamba isonto sayizwa leyo nto now in brackets bathini la bathi suggesting that a restoration of blue laws could have a restorative effect. What do they mean mabesho kanje? Ukuthi bazalwane ukubuyiswa kwale mithetho yesonto yikho okuzosiza ukuthi kwenzekeni ukuthi kurestoreke imindeni. Why? Ngoba abantu manje bazobuyela kephi esontweni ngoba batshelwa ngumthetho. Abantu babuyela esontweni nemindeni iyaqina nesizwe siyaqina. Sayizwa lona bazalwane. So kanjalo again mawubuka la this highlighted words la khuluma research from Harvard. But the research from Harvard University's Human Flourishing Program showed that regular religious service attendance is associated with 50% lower divorce rate in later life. And this finding is consistent with other studies. Now, nalaba yaveza ama-suggestion ayaqhubeka la ukuthi if sifisa ukuthi imindeni iqine nesizwe siqine akubuyelwe esontweni. Basically that's the point yale document. Na ngifuna sibone nje bazalwane okunye-ke la nayo indaba esabisa kakhulu ngicela siyifunde le bathi lana in the case of McGowan versus Myland 1961 the Supreme Court held by an 8-1 vote that Sunday closing laws that include the purpose of providing a uniform day of rest are constitutional and can accommodate the fact that the majority of people who take a day of rest for religious reasons do so on Sunday. Bathi lana kwelinye icala la kwakubambene khona uMcGowan noMyland ngo-1961 kuthi bazalwane inkantolo yanquma lapho omantshi abawu-8 judges abawu-8 out of 9 badecide banquma lapho ukuthi impela imithetho ephoqa ukuthi kuvalwe ngesonto isonto futhi ligcinwe lokuthi lingcwele kube yisuku lokuphumula kumuntu wonke kodwa leyo mthetho yokuphoqa isonto banquma ukuthi leyo mthetho leyo ayiphambani nomthetho wesizwe. So labantu laba bazalwane ababhala lencwadi abanye babo baku-administration yakhe uDonald Trump and nalabo bangekho bazalwane ku-administration bane-influence eningi kuleya cabinet kaTrump kwi-government kahle kahle. So lento le bayibhalele ukuyinikeza kubantu abashaya umthetho. So la kulesiqaphulo engiqeda kusifunda yini abayishoyo bathi uma ngaba umbuso noma isizwe lesasemelika sishaya umthetho othi agcinwe isonto isizwe bazalwane noma abashaya bomthetho bazobe bengawuphuli umthetho ngoba vele kusukela kudala ngo-1961 kwasekuvele kunqunyiwe ngojaji abathile ukuthi leyo nto leyo ayiphambananga nomthetho. Asisekho-ke manje isizathu sokuthi siloke sibuye sisesha sipheculile iy'ncwadi ngoba lento sekuqunyiwe ukuthi lento ayiphambananga nomthetho ukushawa komthetho okuphoqa isonto kubantu bonke esizweni. Seyizilona bazalwane sikhumbule ukuthi ayiqali lento saye sathi masifunda la saveza ukuthi uConstantine wake wawuphoqa umthetho wesonto ngonyaka u-AD 321 and then ngonyaka u-AD 336 bebuka ukuthi abanye abantu basagcina isabatha kwakhishwa imithetho ukuthi isabatha malingagcinwa isabatha lamaJuda. Sayizolona bazalwane kwawulowo mthetho nje lo bathi i-Council of Laodicea iyenziwa ngo-AD 336 uwodwa uyaveza lo mthetho ukuthi maningi amaKristu sekukade uJesu wabuyela ezulwini maningi amaKristu awesaqhubeka nokugcina isabatha likaNkulunkulu
yingakho kwaphoqeleka ukuthi bakhiphe umthetho oshoyo ukuthi malingagcinwa isabatha lamaJuda ngamaKristu. Babenge bawukhiphe umthetho onjalo uma ngaba awengekho amaKristu awagcina isabatha likaNkulunkulu ngaleso sikhathi. AmaKristu amaningi sebephumile emyalweni kaNkulunkulu ngenxa yomthetho kaConstantine, babekhona kodwa still ababambelele kumyalo kaNkulunkulu. Baphoqa ukuthi bakhiphe omunye umthetho othi makungagcinwa isabatha kaNkulunkulu. And lo mbuso lo owenza lokho usaphile namhlanje. The Roman Catholic Church isaphile namhlanje. And isiprofeto sithi bazalwane, amandla wawo lo mbuso iRoman Catholic Church azobuyela. Izowathola kanjani amandla lo mbuso? Uzowathola through i-United States of America, USA. Okuyiyona i-USA ezophoqa isizwe sayo nomhlaba wonke ukuthi kugcinwe kuhlonishwe lolu suku likaPhapha, kucindezelwe ilanga likaNkulunkulu. uNkulunkulu kwincwadi Ezekiel chapter 20 verse 12 no verse 20 athe lolu uphawu lwakhe uNkulunkulu ukuthi ngempela singabantwana bakhe. So bazalwane, lokho sesikufundile, bengifisa nje ukuveza le update ukuthi bazalwane, lezi zinto abantu kade bemane beyihleka in the past 2 years, 2025 and then 2026, siyabona bazalwane lento iyaphushwa kakhulu. Angakhulumi ngey'ncwadi ezibhaliwe, sake sakhuluma la ngomlisa uCharlie Kirk ohlonishwa othandwa kakhulu eMelika ngabantu abaningi, kakhulukazi ama-Christian nationalists, labantu abafuna ukuthi umbuso waseMelika ube ngumbuso wobuKristu. Siyibona lento bazalwane. Incwadi kaCharlie Kirk ekugcineni naye iyakhuluma, angisho uCharlie Kirk wayigcina isabatha leli bazalwane esigcinayo, isabatha liqiniso likaNkulunkulu, kodwa uCharlie Kirk wayi-open esho ukuthi imagine ukuthi ngaba njani uma ukuthi isizwe saseMelika singabuyela kuNkulunkulu, isizwe saseMelika siqale ukugcina isabatha noba kungaba yisonto, kodwa umphumela walokho ave ungake ube muhle esizweni saseMelika sesibuyele kuNkulunkulu ngokugcina isonto. So do you see ukuthi bazalwane, bonke abantu baningi bazalwane, ngingabasho kuze kuphele ilanga. Kakhona uPastor Douglas omunye bazalwane, niyakhumbula one of the videos ngake ngamveza, okhuluma ngendaba yokuphoqa isonto, ethi abantu abangaligcina isonto njengelanga elingcwele kumele nje ba-accept ukuthi iMelika yisizwe sobuKristu and amaKristu amaningi eMelika igcina isonto, so ayikho into engenziwa. Njengokuthi mawusiya esizweni samaSulumane uFriday kuba yilanga elingcwele kanjalo kanjalo. Siyibona leyo nto, but naseMelika kumele kube kanjalo. But bazalwane, underneath le nto le kukhona uSathane esebenza. uSathane uzama ukuthi umhlaba uhloniphe owakhe umthetho esikhundleni somthetho kaNkulunkulu. So inkinga la, it's not about day, it's about worship. uNkulunkulu uthe, uSathane wathi uzokhetha ukulalela bani. That is the issue, the real issue bazalwane. And the issue bazalwane, we need to decide manje. Asikwazi ukuthi manje sibe in between esiyizwa lento. You know why? Because ibhodo seliyabila. Khuluma iqiniso bazalwane, ibhodo seliyabila, ukudla sekuzovuthwa. Njengoba sibona kwenzeka lezi zinto eMelika, each and every year the push is becoming stronger, the call is becoming louder ukuthi akufakwe isonto ukuze sibuyele kuNkulunkulu, fakuphoqwe isonto ngomthetho. Exactly lento esiyifundile bazalwane. So angazi uNkulunkulu ngempela kumele asifundise kanjani. So asikwazi ukuthi sibe phakathi nendawo concerning this issue, because iyona ezodecide bazalwane i-eternal destiny yabantu abaningi if sonke sebesiphila mase kuphoqwa isonto. Kuba lithi iBhayibheli umuntu owamukela uphawu lwesilo, and isilo sishilo ukuthi uphawu lwami ubungcwele besonto, ngoba ubungcwele besonto abukho eBhayibhelini, kodwa kugcinwa ngomhlaba wonke ukuveza ukuthi nginamandla njengesilo. Isho kanjalo iRoman Catholic Church, sawafunda izicaphuno zabo bazalwane. So esigcina uphawu lwesilo lithi iBhayibheli bazalwane, sonke uma ngawasamukela uphawu lwesilo, so bazalwane
sizoshiswa ngomlilo nesibabulo phambi kweengilosi zezulu ngaphambi kwewuka. So angiboni bazalwane sonke siyafuna lelo wayini lolaka likaNkulunkulu. Asikufuni lokho. Kodwa bazalwane, we need to decide. We need to decide and we need to decide manje. So esimeni lapho ayesifunde ukuthi yini bazalwane ukuvuthwa noba ngizothi ukuba ripe. Ngoba bazalwane ukuthi uJesu ufika when umhlaba su-ripe, especially laba abazibiza ngokuthi abakhe uJesu. Nathi uJesu bazalwane akazusithatha singekho ripe. Asuhamba noJesu bazalwane singekho ripe. Ayikho indlela esihamba nayo noJesu singekho ripe. So uJesu uzosithatha only and only if thina bazalwane we are now ripe. Uthi ngizama ukucesha-ke la. Alright bazalwane, ake senincwadi kaMateyu. Ngifuna sibone uthini ukuba ripe. Kaya singayi kuMateyu aseni kuMark, Mark chapter 4. Mark chapter 4. Mark chapter 4. Sofunda khona verse 29. Mark chapter 4. Now uJesu lapha mawufunda kuncwadi yesambulo uyatshelwa yingilosi ukuthi akafake isikela lakhe ngoba kuthiwa isivuno somhlaba sesinjani, sesomile, sesiripe, sesivuthiwe. Sezona bazalwane. And then kuthiwa ngempela wasifaka isivuno, wasifaka isikela sakhe wavuna, the earth was rich, verse 16 lo. Na ngifuna sibone ukuthi iBhayibheli lithi yesiphi isikhathi sokuvuna. Mawufunda kwincwadi kaMateyu 13, nilibhale phansi lingeke silivule. Matthew 13 verse 39 lithi iBhayibheli isikhathi sokuvuna ukuphela komhlaba. Uthi uJesu the harvest is the end of the world. Sezona bazalwane. So lapha yakuthi isivuno somhlaba sesomile sesiready. Kusho ukuthi kusuke sesifike ekupheleni komhlaba. Ekupheleni komhlaba. So lesigijimi noma le message engilosi eyintathu. Lesixwayiso lesi ukuthi kumele singamukeli uphawu lwesilo. Singakhuleki kusisilo. Futhi bazalwane singakhuleki nakomfanekiso waso. Lesixwayiso lesi bazalwane sixwayisa thina esiphila kulesikhathi sokugcina ekupheleni komhlaba. So bazalwane harvest isikhathi sokuphela, isikhathi sokugcina sekubuya khona uJesu. Na ngifuna sibone kuMark ukuthi isikela lifakwa nini. Mark 4 verse 9. Isihloko sakhona sithi umfanekiso womhlanyeli nowembewu ezimilelayo nowesinakha. Verse 29 uthi nxa sesivuthiwe isithelo afake amasinyane isikela ngokuba ukuvuna sekufikile. Kodwa bazalwane isikela lifakwa nini? Mase kuvuthwe ini? Isithelo, ngisho kunjalo. Now uNkulunkulu kwincwadi yesambulo ukhulume ngathi thina abantwana bakhe. Ukhulume ngathi njengesithelo esidinga ukuvuthwa. Ekuzothi mase sivuthiwe abuye uJesu eza ngamafu ezosithatha. Sezona bazalwane ngoba manje sesinjani? Sesivuthiwe. Sesivuthiwe. Now umbuzo njengoba sithi sonke silangazelela ukubuya kaJesu, silinde ukubuya kaJesu. Umbuzo uthi bazalwane, ingaba sesivuthiwe na? Ingaba sesivuthiwe na? Are we right? Omunye manje mase khona lo mbuzo kumele kube khona umbuzo wesibili ozibuzayo ukuthi yini kanti kahle hle ukuvuthwa? Ukuvuthwa kulula bazalwane. Angisho bazalwane makutshalwa kufakwa imbewu noma imbewu ye-apple noma imbewu yombila noma yini kufakwa ini imbewu. Now angeke usho ukuthi isithelo sesivuthiwe leso besitshaliwe mawukuthi lento ibitshaliwe esilinde ukuthi ivuthwe ayikakafani nalento kakuthathwe kuyona imbewu. Siyayizwa bazalwane. So ukuze sivuthwe kumele sifane nale mbewu letshaliwe noma nalento bazalwane ethathwe kuyona imbewu. And uJesu utshalekile kithi masamukele izwi lakhe. Mawufunda kwincwadi
Mawufunda incwadi kaLuka ekhuluma ngezwi, uthi izwi kuLuke chapter 8 uthi izwi liyimbewu. Kodwa mawufunda nakuncwadi emaGalatia chapter 3 ngicabanga ukuthi verse 16 uthi nguJesu imbewu. Uthi nguJesu imbewu. So bazalwane vele siyazi ukuthi uJesu uyini, nguye ulizwi likaNkulunkulu. Uma ukhuluma ngelizwi ukhuluma ngoJesu, ukhuluma ngento eyodwa. So le seed bazalwane etshaliwe la kuthina iseed kaJesu. Ukuvuthwa kwethu ukufana kwethu noJesu. uJesu wayenjani? Lithini iBhayibheli balisichazela ngoJesu? Khuluma into eziningi. uJesu bazalwane wayethobekile. Mateyu 11 mawufunda kusukela verse 28 ithi wozani kimi nonke ninensindo nenibulelekayo ngizonikeza ini ukuphumula. Nifunde kimi ngoba mina ngimnene futhi ngithobekile ngenhliziyo. Lezi bazalwane. So uJesu uthobekile. And kuningi okunye esikufundayo ngoJesu. iBhayibheli lithi uJesu bazalwane wayenomusa nani neqiniso. Jesu wayenomusa neqiniso. Ubani uJohane 1 verse 14 lo unomusa uJesu. So singakabi nawo umusa ofana nokaJesu neqiniso efana nokaJesu asikakavuthwa. iBhayibheli lithi uJesu azange enze sono. Omunye umuntu uzothi ngeke ngikwazi ukufana noJesu. Umbuzo wami uhleze uthi umuntu othi ngeke ngikwazi ukufana ngincamanishe noJesu, ngithi okay akunankinga. Wena ngokwakho ubufisa ukuthi uhluke kangakanani mhlambe noJesu? Ubufisa ukuhluka kangakanani noJesu? Ngoba uJesu masifunda izwi bazalwane akukho nakawodwa la uJesu wake wathuka khona. Mhlambe wena ubufisa ukwenza i-arrangement noNkulunkulu ukuthi akuvumele ukuthi uthuke kangaki ngonyaka. Njengoba iBhayibheli lithi uJesu wayigcwele iqiniso. John 1 verse 14 noma ufunda futhi nakuncwadi kaPetro. Yakhumbula kunevesi kuPetro ukuqala chapter 2 kusukela verse 21. Ukuthi abazalwane nathi sibizele kuloko ukuthi uJesu naye njengoba wahlupheka esishiyela isibonelo nathi sihambe ngamanyathelo wakhe. Bese lithi iBhayibheli verse 22 ongazange enze sono. Cabanga ukuthi yiwo lawo amavesi. Futhi kwangatholakanga amanga emlonyeni wakhe and there was no guile found in his mouth. So bazalwane uJesu wayengenasono. Wayengakaze aqambe amanga. So mawuthi ngeke uzufane noJesu ngiyavuma ngithi okay it's fine awuzufana noJesu. But umbuzo wami uthi ufisa ukuhluka kangakanani ke manje? Njengoba sewudecide ukuthi ngeke ukwazi ukufana noJesu, how different do you want to be from Jesus? Njengoba uJesu angakaze aqamba amanga, ubufisa nokuqamba amanga mangaki? uNkulunkulu akunikeze allowance yamanga mangaki ngonyaka? I'm sure bazalwane akekho ukuthini umuntu ofuna impilo enjalo. Ithempa yakho ubufisa ukuyiluza ngakho. Njengoba uJesu angakaze aluze ithempa yakhe. Ubona uJesu athi ngiyaxolisa I just lost my temper. Akaze kwenzeke lokho. Thina njengoba sithi hayi ngeke sifane noJesu. Kodwa iBhayibheli lithi sishiyele osibonela ukuthi sihambe ngokwey'nyathelo zakhe uJesu. Lisho njani iBhayibheli? Kodwa thina sithi hayi ngeke sikwazi. It's not ukuthi ngeke sikwazi. Ukuthi ngeke asifuni. That's the real thing. Ngoba bazalwane akekho vele umuntu ongakwazi ngawakhe amandla. But uNkulunkulu unikeze amandla kumuntu wonke ukuthi akwazi ukuthi afane nendodana yakhe uJesu Kristu. Uma ngaba thina siyavuma ukufaniswa naye uJesu. Sayizweni bazalwane. uNkulunkulu akakwazi ukuthi bazalwane athi esisizile kwezinye izinto ahluleke kwezinye izinto. Ngoba njengoba sonke silalele la lesifundo, ukhona mhlawumbe umuntu angibeke kanje. Akekho umuntu la kuthina olalele ongakaze asizakale esizwa nguNkulunkulu kwinkinga ethile mhlawumbe kwisilingo esithile wayinaso, kwisono esithile wayinaso. Kodwa athi mayibuke emuva manje athi hey, yazi ngangiphuza kangakanani manje angisaphuzi. Yazi ngangibhema kangakanani yazi manje angisabhemi. Yazi ngangihlebe kangakanani manje angisathanda ukuhleba. Yazi ngangithanda kanjani ukubukisa noma ukubukwa. Kodwa manje leyo nto ayisekho enhliziyweni yami. Abantu banazo izinto abangafakaza ngazo bathi hayi la uNkulunkulu ungiphile ukunqoba. But then bazalwane if uNkulunkulu usiphile ukunqoba kulezi zinto lezi esizibukayo ukuthi ngempela usiphile ukunqoba,
why singamthembi ukuthi uNkulunkulu lo msebenzi wokunqoba asiphe wona ngoba asenzele wona uNkulunkulu uyakwazi ukuthi awenze in every aspect of our life, kuyo yonke ingxenye yokuphila kwethu. Akumele kube khona isono umuntu abambile isono basigudlile athi hayi lethi vele ubaba wami wayenje noma yebo umama wami wayenje noma vele inkinga isizathu lokhu ngoba kanje nakanje nakanje. Bazalwane, akumele ngaba kunento kanjalo, because uma kunjalo then ngeke sifike kwisikhathi la uNkulunkulu abuke athi manje isivuno somhlaba sesivuthiwe. Uma ngaba sithi asikwazi ukufana noJesu bazalwane, then asizofika kule point le uNkulunkulu athi isivuno somhlaba sinjani sivuthiwe, ngoba ukuvuthwa kwethu ukufana kwethu noJesu. Kuyazwakala bazalwane, ngoba nguJesu imbewu etshalwe kithi. And bazalwane, sinobufakazi ukuthi uNkulunkulu unawo amandla, unawo amandla ukusisiza bazalwane kuso sonke isono. Why ngisho lokho? Ubufakazi yini? Yingoba bazalwane sonke sinazo izinto esithe sabambeka kuzo, kodwa manje uNkulunkulu wasisiza saphuncuka kuzo, sadabula kuzo. Sayizolweni bazalwane, whether ngamanga, ukuhleba, ukuphinga, ukuphuza, ukubhema, noma yi-pride, ukungaxoleli, ukubamba amagqubu. Sonke mhlawumbe sinamagqubu esake samabamba, kodwa uNkulunkulu ngokusiza nguye sadedela. Na uNkulunkulu uyathembisa ukuthi njengoba ngikwazile ukwenza lokho, if uyangivumela ngiyakwazi ukwenza konke. I can do the same thing kuyo yonke enye ingxenye yokuphila kwakho. But abaningi bethu siba satisfied ngokuthi hayi manje uNkulunkulu seyingenzele okuningi, ngeke phela ngize manje ngithi hayi uNkulunkulu akasise yonke into, nami sengifuna manje into engenzeki. Sayizwe leyo nto. And bazalwane, inkohliso le kaSathane. uNkulunkulu umsebenzi awuqalile uyawuqeda. Philippians 1:6 asifundeni, ngoba umbuzo uthi bazalwane, are we right? uJesu ulinde ukuthi sivuthwe. Philippians 1 verse 6. Uverse 6 uthi ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Sayini bazalwane, so ukufeza umsebenzi wokuqeda. Now kuthiwa uNkulunkulu uyozabuya uJesu, uNkulunkulu ekule business yokuqala umsebenzi wakhe kubantu awuqede. And bazalwane, wonke umuntu njengoba ngisho, yebo singavumelana sithi asikafinyeleli la sifisa ukufinyelela khona, futhi akekho umuntu oyoze acabange athi mayezibuka athi sengifinyelele, ngoba phela kuyakholwa ekufaneni noJesu. Kodwa nguJesu ozobona. That's why akabikho umuntu omemezayo. That's why izwi elithi isivuno sasala emhlabeni sesivuthiwe, lelo lizwi aliveli la emhlabeni. Sakhumbula kuSamuel 14 livela lelo lizwi ezulwini. Sayizwe leyo nto. That's why noJobe azange athi hayi ngiphelele mina, kodwa izwi lalivela ezulwini lithi uJobe seyiphelele manje, he is perfect. So akekho umuntu ozosibona yena, kodwa sizobonwa ngulo obukile. Umlimi wasezulwini athi hayi umlimi cha, lapha kuvuthiwe, lapha sekuvuthiwe. But this is the point now bazalwane, ukuthi all right, akumele sidukiswe nguSathane ethi angeke sikwazi ukunqoba. Konke la ubona khona kusatshekile, ngokusizwa nguJesu zama ukuqondisa futhi kuzoqonda mawenza kanjani. Isithembiso nasi sisimple, sine confidence. Ithi iBhayibheli la nge-English, being confident ukuthi lo oqalile umsebenzi uzowufeza. So bazalwane, confidence yami yini ukuthi ngempela yonke into engafani noJesu la kimi izosuka. Yini confidence yami? It's simple, ukuthi bazalwane yize ngingakafikeleli la ngifisa ukuthi ngifinyelele khona, but nginazo isiqiniseko ukuthi ikhona into uNkulunkulu ayiqalile kimi. Ndithi iBhayibheli mayiqalile uNkulunkulu, he will finish it. Sayizwe bazalwane, uzowufeza umsebenzi mayuqalile. Ngazi ngani ukuthi kunento uNkulunkulu ayiqalile, ngoba kunezinto engangizenza engingasazenzi, kunezinto engangizithanda engingasayithandi, kube nezinto engangingazithandi njengezwi kaNkulunkulu.
kube nezinto engingazithandi kodwa manje sengiyazithanda. Lapho ngiyazi ukuthi ikhona into uNkulunkulu ayiqalile, so akumele manje ngidangale mangibona ukuthi yazi namhlanje ngiqambe amanga. Vela ngisenalo ithemba lokuthi ngiyoze ngisizakale. Lithi iBhayibhile nalo ithemba. Yingoba uNkulunkulu waqala, and because waqala uyayiqeda into ayiqalile. Just like how uNkulunkulu kodwa besabatha bazalwane kuyingene kubo. Isabatha iyi-sign. That's why iBhayibhile mawufunda ku-Ezekiel 20 verse 12 ukuthi isabatha liyi-sign lokuthi uNkulunkulu nguye osingcwelisayo. Isabatha liyi-sign lokuthi uNkulunkulu mayiqale umsebenzi yawuqeda. uNkulunkulu waqala umsebenzi wokudala and then wawuqeda. Then washiyela ne-sign ngesikhumbuzo ukuthi njengoba ngaqala ukudala ngaqeda. Ningaze nithi licabange linye ilanga manihleli la emhlabeni mhlawumbe khona kwakushoda. Ubuke nje manje sihlupheka kanjani. Ngengcono uNkulunkulu wadala ukuthi nokuthi uNkulunkulu ngadala ngaqeda. The work was finished. What is the sign? Siyakhumbuzeka njalo masihlangana ngesabatha uNkulunkulu wadala waqeda. Kusho ukuthi nakithi, because siyakhumbula abazalwane ukuthi ngizothini insindiso noma ukusindiswa komuntu vele nakho ukudalwa. The work of redemption is the work of recreation, the work of creation. Ngiyazwala bazalwane, ngikuthatha kuphi lokho? Mawufunda ku2 Corinthians 5 verse 17 uthini umphostoli uPaul? Uthi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Sayizwala bazalwane, uyisidalwa esisha. So if any man be in Christ, he is a new creation. So bazalwane, ukungcwelisa kwethu umsebenzi ofana nomsebenzi wokudala. And njengoba uNkulunkulu wawuqala, uNkulunkulu futhi wenza njani? Uyawuqeda. Now since khona eqaleyo bazalwane thina sonke, we should be confident ukuthi bazalwane uNkulunkulu namandla okuqeda. Singalaleli uSathane, singalaleli imizimba yethu, singalaleli futhi ama-failures wethu. No. Kumele silalele ini? Izwi likaNkulunkulu. Njengoba lithi iBhayibhile uAbraham wathi seyineminyaka 100. Kuthiwa kodwa azange abuke umzimba wakhe owase ufana nokuthi ufile. Kodwa waba namandla wokholo. Wathemba izwi likaNkulunkulu elithe uSara uzobeletha. Uzokhulelwa abelethe ingane. So inkinga yethu is that uNkulunkulu mayikhuluma thina sibheka kithi, sibheka phakathi kithi, sibheke empilweni zethu nokuthi sibheke lento uNkulunkulu ayithembisile. Siclaim isithembiso kaNkulunkulu, sisebenzisana noNkulunkulu, cooperating with God. You know, nayi into engizoyisho. Ngicela nizwe kahle bazalwane lena. Nayi imfihlakalo yezinto zezulu. Mawukhuleka, indlela yokukhuleka ngayo, kumele ukhuleke with the knowledge, unolwazi lokuthi bazalwane vele nguNkulunkulu kuphela angakusiza ekulweni nesono. uNkulunkulu kuphela angakunqobela noba yini enye oyenzayo ngaphandle kokunqoba isono. Kumele ukhuleke usazi ukuthi only God can help. Sayizwala bazalwane, iprayer le yangisho, ngikhuluma ngeprayer. Then mase wenza kumele ufake i-effort okungathi uNkulunkulu akazufaka ngisho umunwe. That is the amount of effort okumele uyifake. uNkulunkulu ufisa ukuthi kube kanjalo. Indlela esifaka ngayo effort bazalwane in the things of God, befisa ukuthi uNkulunkulu sifake effort ongathi we did not know ukuthi uzosisiza. Sayizwa leyo nto. Kodwa sifake effort ephelele egcwele. I want to repeat this. Masikhuleka, indlela emele sikhuleke ngayo, kumele sikhuleke sinesiqiniseko ngoba vele unjalo ukuthi akekho umuntu ongasisiza ngaphandle kaNkulunkulu. Uyabona umuntu ongayazi leyo nto ukuthi usizo livela kuNkulunkulu kuphela ukhuleka kancane, but umuntu oyaziyo ukhuleka kakhulu. But mase sifake effort bazalwane, akumele sifake effort encane ngoba vele uNkulunkulu uzosiza. Kusukela ekuqaleni uNkulunkulu ehola abantwana bakaSirayeli wayengayifuni leyo nto. Makuyiwe empini wayengasho ukuthi hayi cha ningazimiseli. Babeyimisela abantu baze bakhuleke koJoshua ukuthi uNkulunkulu cela usisize kilanga unganehlisi seqhubeka lempi. And then they would put all their effort, oh Joshua. So when ufake effort,
ekuthini ungaqambi imanga, ekuthini ungahleli. Faka i-effort okungathi uNkulunkulu bengazukusiza at all. Sezolweni bazalwane, but wena uyazi ukuthi uNkulunkulu vele ngeke ahlale angakusizi, because without his help you can do nothing. But ngizama ukuthi bazalwane, kumele sifake yonke i-effort, kumele sifake yonke i-effort esikwaziyo ukuyifaka. Yingakho iBhayibhile lithi kumele uNkulunkulu kumele simkhonze ngenhliziyo yethu yonke nangamandla ethu onke. So in the service of God sifaka amandla ethu onke. I hope lokho kuyazwakala bazalwane. Now kunento enye engifisa ukuyisho ngendaba yokuvuthwa noma yokuba right. Ufuna ukudlula nje kule ndaba yesono. I want to speak about something as well. Asenincwadi kaMatthew 13. Umbuzo uthi, are you right? Okay, isikhathi sesingiphelela. I'm just going to say two things and then ngiyathula. Sesiyaqeda. I just want to say this ngoba yindawo ebalulekile. Matthew 13. KuMatthew chapter 13 ngicela sifunda verse 29. Uverse 29 ufundeka kanje. Uthi kodwa wathi cha, funa nithi nxa nibutha ukhula, nisiphule amabele kanye nalo. Verse 30 as well. Yekani kukhule kokubili ndawonye, kuze kuvunwe. Ngesikhathi sokuvuna ngiyakuthi kwabavunayo, buthani kuqala ukhula, nilubophe izinyanda ukuba lushiswe, nibuthele amabele engotsheni yami. All right, bazalwane. Now, uJesu lana wenza umfanekiso, parable. Usitshela ukuthi isivuno ukuphela komhlaba, verse 39 lowo. Naku verse 39 futhi asitshela ukuthi abavuni izingelosi. Seyizwa lento bazalwane. All right. Now, uyasitshela futhi ukuthi uJesu lembewu enhle lokhu right, abantwana bombuso, ukhula abantwana bomubi bakaSathane. Now, into engifisa ukuyibuza ngicela abazalwane bangiphendule. Bazalwane, lana kule parable kubonakala kukhona okuhle nokubi ensimini yenkosi. Le nsimi lena ngumhlaba. uJesu usho kanjalo. Yabo, the field is the world. Kukhona ababi abenza okuhle, khona benza okubi, baningi bona. Bese kuba khona benza futhi okuhle. So khona benza okubi, bakhona benza futhi nani okuhle. Now izingilosi bezibuza kuNkulunkulu ukuthi Nkosi, kwenzeke kanjani ukuthi kube khona both evil and good? Kanti ubungenzanga yini wena zonke izinto zazinhle ngoba ngesikhathi uqeda kudala sikhumbula ivesi Genesis 1 verse 31 uNkulunkulu wathi konke kuhle kakhulu. But manje sesibona khona nani nokubi. Then uNkulunkulu uyachaza ukuthi hayi uSathane isithi esenze lokho, yabo. Now ngicela ukubuza kubazalwane, ngicela ningiphendule. Sithini isizathu sikaNkulunkulu sokuthi manje why uNkulunkulu angaqedi manje athi because bakhona abalungile, bakhona abangalungile. Angivele ngisuse bonke labangalungile kusala abalungile kuphela emhlabeni. According to iverse besilifundile, what is the reason for not doing that? Ngicela ukubuza bazalwane. Ningiphendule. The unmute. Sithini isizathu sokuthi uNkulunkulu mhlambe not even now kuphela nje kusukela kudala ngesikhathi kubona ukuthi umhlaba ugcwele ababi nabalungile, why uNkulunkulu avela athi okay ngiyabasusa manje ababi sala abalungile kuphela kuqeda kanjani? Why kungenzeki lokho? Impendulo isevesini, impendulo singayifuni onye indawo, mase ngiyithola evesini. Won't get it. Asamemba zala nawo zala ngifuna ukuyisho impendulo singazamanga. Mina ngicabanga ukuthi njengoba silibele sifunda ngeharvest, ithi lana let both grow together until the harvest. So asikakafiki ku-harvest time, asikakafiki ekupheleleni. So even though there's two classes, but asikakafiki. Yeah. Amen. That's very true. Okay, asikafiki harvest. But izingilosi zona ezingabavuni asimhlambe ukuthi ingilosi nje ziyehla manje ukuthi azibulala abalungile zingababulala abangalungile. Azibulala abangalungile.
Asithi ziyehla ingilosi ukuthi ayibulale abangalungile, Sister Mpho, and then save laba abalungile, the righteous ones. Izingilosi ziyakwazi ukubona the difference between the righteous and the unrighteous. Just like how kwi-parable izingilosi zabona clearly ukuthi hawu naku kungalungile, and then they even offer uJesu zithi asihambeke siyosipula lo ongalungile, meaning they can see it. Siyayibona leyo nto, they can see it. Now uthi uJesu no, ningakwenzi lokho. Funa nithi nina nisakhipha ukhula, nisipule futhi nani namabele noba lokho okulungile. Now lokho kusho ukuthini-ke in the interpretation of the parable? Nakho bazalwane engikucabangayo oku-obvious. Lokho okulungile siyazi ukuthi abantwana bombuso kaNkulunkulu. Lokho okungalungile abantwana bakaSathane. But lithi iBhayibhile uma ngabe uNkulunkulu angabasipula asithi mhlambe ababulali. Sayibona leyo nto. Nalaba abalungile bazoba ne-experience yokusipulwa, ngazi noma ngichaza kanjani ngesiZulu, but bazokhubeka ey'nhliziyweni zabo. Labo manje okungathi balungile mabebona laba abangalungile bebulawa nguNkulunkulu. And you can imagine ukuthi ngaba njani manje. Angeke nje sibonele. Uyabona manje sinemindeni. Baningi abantu abangakholwa emindenini yethu. Imagine kwehle ingilosi ethunywe uNkulunkulu manje. Ngenza isibonelo, angisho, ngenza isibonelo. Asithi mhlambe nginobaba ongakholwa kodwa ngiyamthanda. Uyangisiza ngalokhu nalokho kodwa akakholwa. Kwehle ingilosi eseyizoqeda abantu abangalungile, imshaye ubaba ngenkemba lale lapha. Mawucabanga ngeke kube khona ukukhubeka enhliziyweni yami. Mhlambe ingayigcini ngobaba, kube khona nomunye umfowethu engizwana naye kakhulu ongisizayo kwezinye izinto. Afe ngendlela nje ebuhlungu. Ebulawa ingilosi, seyize ingilosi ukuzoqeda ngabantu abangalungile. Lokho bazalwane kuzokwenzeka. Lokho kungenza lento uNkulunkulu angayifuni. Ukuthi nathi sikhubeke, sisuke ngenhliziyo kuNkulunkulu, siye uNkulunkulu kodwa ngeke. Angiliboni uthando lwakhe la. Ngoba phela ubaba beyilungile bengisiza kanje, kanjani, yonke leyo nto. So in that sense, if izingilosi before kube khona a ripening, before bavuthwe laba ababi kuvuthwe nalaba abalungile, before bavuthwe, if kuyasipulwa kungakavuthwa, then laba abalungile nabo bazalwane unfortunately bazokhubeka bawe, bagcine nabo bewela ngesayidi kaSathane. But once kuvuthiwe konke, ububi kwabantu ababi kuzobe kubonakala, ngoba lithi iBhayibhile umuntu uzovukelwa ngisho umamedala wakhe, avukelwe ngisho umyeni wakhe, avukelwe unkosikazi wakhe, avukelwe izingane zakhe. Seyizwe lento bazalwane, lisho njalo iBhayibhile ngisho kuMateyu chapter 10. Then umuntu uyabona manje lobubi uNkulunkulu behleze ebona kodwa bungakavuthwa. Futhi another thing, umuntu uma seyivuthiwe kuzobe kunenye into ekhona enhliziyweni yethu engekho manje. You know what is that? Esingenayo manje yothi ezobe ikhona because of ukuvuthwa. It's faith. Ukumthemba uNkulunkulu ukuthi mhlamba ke silifunde leli verse. Nayi into ekumele ibe khona ezinhliziyweni zethu before uNkulunkulu abhubhise umhlaba. Asenincwadi yaMahubo 145, Mahubo 145. Ngeke sibukeni lokhu bazalwane. Now this is, yabona leli verse olifunda Mahubo 145 verse 17. Nayi enye into esingakavuthwa kuyo njengabantwana bakaNkulunkulu. Asikakavuthwa la. And I will tell you why ngisho kanjalo. Mahubo 145 verse 17. Verse 17 ufundeka kanje: uJehova ulungile ezindleleni zakhe zonke, unomusa emsebenzini yakhe yonke. Nayo bazalwane, siyayikholwa lento esiyifundayo ukuthi uJehova, whatever it is that God does or permits,
noma yini uNkulunkulu ayenzayo noba ayivumelayo kweyami impilo, ngoba lento yinto ekumele ngiyazi. Kumele ngiyazi lento before ngikwazi ukuthi uNkulunkulu mayebhubhisa lapha angazi kwenzekaleni labantu besindani, because kuzobhubha nabantu esingabazi. Seyizwe leyo nto. But I need to have the conviction ukuthi uNkulunkulu ulungile kwindlela zakhe zonke, ibe sithi futhi unomusa kwimisebenzi yakhe yonke. Empilweni yami bazalwane, do we believe that? Ayikholwa yini lona ukuthi uNkulunkulu ey'mpilweni zethu mayivuma ngihlupheke ngalolu hlobo nangalolu hlobo ulungile, mayivuma kwenzeke lokhu nalokhu nalokhu, mina unomusa. Siyakholwa lokho, because if asikukholwa lokho ngezethu iy'mpilo, kuzoba lula vele ukuthi singabazi noNkulunkulu mase uNkulunkulu esenza bazalwane ukwahlulela kwakhe, when God is executing judgment. Ngoba bazalwane, into esazokwenzeka kubantu abangamkhethanga uJesu ayikho yinhle, yimbi, ibuhlungu. Lithi iBhayibhile uNkulunkulu uzokwenza umsebenzi wakhe ongajwayelekile. Because God is going to do his work, his strange work. Seyizwe leyo nto bazalwane. Going to be so strange. So it's a strange work. uNkulunkulu uzobe ethukuthele, ekhipha yonke intukuthelo yakhe. Lithi iBhayibhile kwincwadi yeSambulo chapter 14 verse 10, kuthiwa le ntukuthelo yakhe izobe ingaxutshwanga nomusa. Do you understand leyo nto bazalwane? uNkulunkulu lapho njengoba enamandla amangaka, siyabona amandla kaNkulunkulu. Can you imagine umuntu onamandla njengoNkulunkulu enamandla ekhiphe le ntukuthelo yakhe yonke kuwe, ayixutshwanga namusa? What will happen to you? Akuyona into bazalwane encane. So mawuzoyibuka leyo nto isenzeka kubantu kubazi, abantu kubajwayela, abantu kubathanda, and ungenayo le conviction le siqeda kuyifunda manje, ungenayo lento le ukuthi uJehova ulungile. Ngiyashonelwa ingane namhlanje uJehova, kodwa ngiyazi ukuthi ulungile kuyo yonke imisebenzi yakhe. You know, kunenye ingane ngiyakhumbula komunye umuzi ngangishumayela kushone ubaba wakhona. Indlela inhliziyo yami ebuhlungu ngayo. Washona kabuhlungu lo baba and sasivangela naye, emthanda uNkulunkulu, kodwa washona kabuhlungu. And I remember before ngishumayele sixoxa ingane yakhona eyintombazana yathi kodwa ngesinye isikhathi indlela zikaNkulunkulu ziyabheda. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ngesinye isikhathi uyabheda. Just putting it very simple. Very simple. uNkulunkulu ngesinye isikhathi nje indlela zakhe ziyabheda. Ngabona ngivele ngithule ngoba ubuhlungu kakhulu. Ubuhlungu kakhulu umuntu. Ubuhlungu kakhulu. But le nto esiphetha kuyifunda futhi vele akayifundanga through ama experiences wakhe, ayibone futhi. Sometimes asikubona ukulunga kwaNkulunkulu kwizimo ngezimo, ngoba amehlo ethu bazalwana anake kakhulu lokho okubuhlungu, the grief. We are blinded by grief and tears. But nayo into kumele ibonakale bazalwane, ekumele siyazi, kube nesiqiniseko ngayo, uNkulunkulu is good in all his work. Engiyayithanda ngesiZulu mayithi unomusa uNkulunkulu kwimisebenzi yakhe yonke. Do you know, makuthiwa he's not only right, he's not only righteous, again the kwento elungile, unomusa. Worse could have happened to you, you deserve worse. Kodwa uNkulunkulu wena ungabona ngathi uyahlupheka, ungabona ngathi kwenzeka into ebuhlungu, but lithi iBhayibhile uNkulunkulu unomusa in all his ways. Can I just show you something quickly? Abantu babenayo kwiTestament elidala, ngithema ngiyifunda lento, but I wish uNkulunkulu angasifaka sonke lo mqondo. Because kule nsuku zamanje zokugcina awukho lo mqondo. Yabo. Ake siwufunde lo mqondo. Asiyeni incwadi. I think ngeke ngalifunda leli verse, but I just wanted to see this. Asiyeni kumazi wayekhulunywa nguye uDavide lokupostoli lamazwi siqeda kwafunda. Asifunde namanye amazwi akhe. Asiyeni kuSamuel. Book of Samuel, 2 Samuel chapter 15. I want us to see something. I think it's 1 Samuel. 2 Samuel chapter 15.
mangikhumbula kahle ivesi 26. Mhlawumbe Ufunde verse 25 and 26. 25 and 26. Just wanted to see something. 2 Samuel chapter 25. No, chapter 15, verse 15, 25 and 26. 25 and 26. Ufundeka kanje u-25. Inkosi yathi kuSadoki, buyisela emzini umphongolo kaNkulunkulu. Uma ngiyakufumana umusa emehlweni kaJehova, uyakungibuyisa, angibonise wona nendlu yawo. 26. Kepha uma esho kanje ethi, angithokozi ngawe, bheka, ngilapha, makenze kimi okuhle emehlweni akhe. Bazalwane, la mazwi akhulunywa uDavide ngesikhathi uDavide ebalekela abantu Absalom. Absalom efuna umbulala uDavide. Kodwa uDavide mayephuma ebaleka, nompristi wathatha umphongolo, the Ark of the Covenant, ethi uyamlandela. Uthi uDavide ngeke kulunga ukuthi umphongolo kaNkulunkulu uhambe emahlathini, ngoba asazi nokuthi siyaphi njengoba sihamba. Wathi wena sala lapho nomphongolo kaNkulunkulu. Then uthi uDavide, uma uNkulunkulu ethanda uzongibuyisa. Mayisabona kulungile ukuthi ngibuye, uzongibuyisa mayingenzela umusa. Sayizwa leyo nto bazalwane. Uthi kuverse 26 kodwa, uthi but if uNkulunkulu ethi angisafisi wena ukuthi ube inkosi. Yayizwa leyo nto? Uthi angisafisi ukuthi ube inkosi. I have no delight in thee. Uthi bheka ngiphambi kwaNkulunkulu, akenze yena lokho okuhle phambi kwamehlo akhe. Sayizwa leyo nto bazalwane? Umuntu othi Nkosi, uNkulunkulu usavumile ukuthi ngibe yile nto, uzongenza yona. But mayisethi angisafisi wena ube kulesi sikhundla, angisafisi ukuthi ube nakho lokhu. Lothi mhlawumbe unemali, avume uNkulunkulu ukuthi zikushaye izimo kancane kancane uyahlupheka, ubone ukuhlupheka kuyakusondelela. uNkulunkulu mhlawumbe akasafisi ukuthi ube nemali, unento afuna ukufundisa yona ngokuthi ungabi namali. But manje asinawo nomqondo wokuDavide othi bheka ngiphambi kwenkosi, ayenze okuhle emehlweni ayo. Yabo, yingakho uDavide wafunda ngoba wayena lo mqondo. Wafunda ukuthi uJehova ulungile kuzo zonke indlela zakhe, futhi unomusa kwimisebenzi yakhe yonke. Psalms 145 verse 17. Asinayo le attitude. And le can imagine sihlulwa bazalwane, siyakholwa kanje, siyamazi uJesu. Sihlulwa ngisho yisosha uJowabi. Ake sibuke isosha likaDavide, isosha laliphambili ngempela, isosha lempi. Naye wayenalo mqondo lo. Ngiyavile labantu babewuthole kanjani lo mqondo kodwa yokuvumela kangaka intando kaNkulunkulu. Ake sibuke similar verse aseni Chronicles. iChronicles zokuqala. iChronicles zokuqala ngicabanga chapter 19 bazalwane. Asifundeni verse 12 no 13. Khuluma la uJowabi. Ukhuluma nomfowabo Abishayi baye empini, impi yayivutha kakhulu. Empini ungafa at any moment. But ngifisa nje sizwe amazwi awakhulumayo. And from amazwi akhe sibone attitude wayenayo. It's amazing. 12 no 13. Uverse 12 ufundeka kanje, wathi, uma ama-Aramu engahlula, uyakungisiza. Kepha uma abantwana bakwa-Amoni bekwahlula, ngiyakukusiza. 13. Qinani, masiqinise ngenxa yabantu bakithi nangenxa yemizi kaNkulunkulu wethu. uJehova makenze okuhle emehlweni ethu. Lakimi ithi emehlweni akhe. Emehlweni akhe, yes. Amen. Now notice this. Uthi lo makwenzeka kanje asenze kanje. Makwenzeka kanje sizoresponda kanje empini, baye empini. Then uthi asibe nesibindi, asiqine, sijabule. Asilwele abantu baNkulunkulu nemizi kaNkulunkulu. Then athi ekugcineni uJehova akenze lokhu okuhle, hayi emehlweni ethu, but emehlweni akhe. Uma uNkulunkulu manje njengoba siye kulempi uvuma ukuthi singabi sabuya, akasafisi thina ukuthi sibe ngamabutho wakhe, makhethe yena.
Siyayizwa bazalwane, Mm. Yeah. kuhle uNkulunkulu ukhethe yena kuvume yena. Ngoba uyabona ukuthi mhlawumbe asisamlweli kahle, asisamsebenzeli kahle. So akasikhiphe afake abantu ababonayo. Siyayizwa bazalwane. But sibaningi asinawo lo mqondo. And that is what it means to be right. Ukuthi bazalwane simthembe uNkulunkulu. You know ukumthemba uNkulunkulu ngendlela yokuthi ngisho noba kubukeka engathi uyakulimaza uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngenzela okuhle. Thina masibukile into uNkulunkulu ayenzayo empilweni yakho uNkulunkulu ayimanje uyakulimaza. Wena ngoba uthembe izwi, lithini izwi laNkulunkulu? Lithi siyazi, Romans 8:28. Lithi siyazi ukuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo nababiziwe ngokwecebo lakhe. Esho kunjalo. Why don't you believe that promise? Ukuthi ekugcineni yonke lento engathi yimbi uNkulunkulu uzoyenza ukuthi isebenzelane kube okuhle. NjengoJosefa, abafowakhe bayamdayisa. Mayifika lapha uphinda dayiswe futhi agcine seyidayiselwe uPotifar. Lo muntu lo wafaka emgodini, wadayiswa kabili, waphinde waboshwa. Kodwa zonke lezi zinto uthi ekugcineni uJosefa uthi uNkulunkulu wayikwenzela okuhle. Niyamuzwa lo muntu bazalwane. So lo muntu ufundile by a long experience, an experience enobuhlungu phakathi. Kodwa ufundile ukuthi yeyi uJehova ulungile, kuyo yonke into ayenzayo ulungile. Futhi unomusa. Ngiyambona seyiseGibhithe bazalwane. Sengumbuso eseGibhithe, everything sekeyakhe eGibhithe. The thought in his mind ukuthi yeyi uNkulunkulu unomusa. Bengenzeni mina ukuthi ngize ngikhethe ukuthi ngibe ngumbuso wale ndawo engaka? NginguJosefa nje, ngizalwa umelusi, indoda engenalutho. But manje sengibusa izwe elingaka. Ngiyamcabanga ebuka leyo nto. Yisiphi isifundo asifundayo lapho? Uyafunda ukuthi noba kwenzekela ini, noba ibuhlungu kangakanani, God is merciful in all his acts. So bazalwane, yonke into eyenzekayo kwimpilo zethu kulo nyaka noba eyenzeke last year noba yinini, uNkulunkulu uzama ukuthi sivuthwe. Ngoba ekugcineni that's all that Jesus is waiting for. Yilo nto kuphela uJesu ayilindile ukuthi sivuthwe asilande. Kuyazwakala bazalwane. Ayikho enye into uJesu ayilindile ngaphandle ukuthi sivuthwe asilande. So yikho nje bazalwane uNkulunkulu asifisela kona ukuthi sifana noJesu, number 1 ukuvuthwa kwethu lokho. Then number 2 ukuthemba uNkulunkulu yonke imisebenzi yakhe noma okungathi iyashaya. You know thina singabantu angisho ukuthi thina umpostoli Paul uthi kuyo yonke into asibonke. In everything give thanks. Ithi for this is the will of God concerning you. Why uNkulunkulu lethi asibonge yonke into? It's because uNkulunkulu uthi asibonge yonke into ngoba even when singaboni ukuthi lento izosisiza, but uNkulunkulu akayenzi into engazusisiza. Niyayizwa lento bazalwane? So uthi bonga ngisho ungaboni ngoba vele uNkulunkulu uyakusiza even when you don't see it. Even when yabona manje ngikhumbula eyami nami babuhlungu ngoba esikhathini esiningi mangihamba ngenza izinto vele ngisuke ngenza umsebenzi kaNkulunkulu. So khona la imoto ilimele nje kuyimanje. And ngazibuza mangihleli ngithi kodwa Nkosi, you know ezinye izinto ziyahlekisa. Imoto yami ilimele ngelanga bengihambile and ngikhulekile mangizohamba endlini, ngakhuleka namangivile emotweni. And kunabantu abahambile besiphuma emakhaya bengakhulekanga bacelanga lutho, bangibuya nje nezimoto ezingenamadente ezingashayisanga ndawo. And I'm wondering into enkulunkulu. Kodwa ngathi hayi uNkulunkulu uyazi into ezileni lento. Angiyiboni mina manje, kodwa angibonge nje Nkosi ukulimala kwale moto. Wena uyazi ukuthi yini oyivimbayo ngalokho. Mhlawumbe khona umuntu bezoyibona imoto ayibona ukuthi le moto enhlanje kanti njengoba seyilimele manje, mhlawumbe akho umuntu oyibuka. Mhlawumbe uNkulunkulu esazi khona umuntu oyifisa athi mayibuka inhle ayihalele. Uyayibona leyo nto? Kodwa manje mhlawumbe uyasinda, angazi lutho. Angazi lutho, but ngithi Nkosi ngiyabonga ukulimala kwale moto. Njengoba like literal njengoba iBhayibheli lithi asibonge yonke into because ayikho into uNkulunkulu ayivumayo noba ayenzayo engeke ekugcineni isisize
So that's why uNkulunkulu uthi asibonge, because usisiza njalo, whether we see it or we don't see it. And bazalwane, we need to have that conviction in our lives. Ibe strong, ikhule. And that is part of the ripening process. Yikho lokho bazalwane, ukuvuthwa. Singakabi njalo uJesu akwazi ukuthi bazalwane asilande. So ngicabanga ukuthi sizomalanga ngenxa yesikhathi. I want to continue to study. I think that next week there's one section nje esele. This is a very wonderful study bazalwane. Sibone ukuthi sivuthwa kanjani. Sivuthwa kanjani. But sizomalanga manje ngenxa yesikhathi, ake sivale nje ngomkhuleko. uNkulunkulu nomusa nothando olujulile, siyakubonga Nkosi ngesifundo esipesona. Siyabonga Nkosi ngokuthi usikhumbuze nokuthi sekuseduze kangakanani. Sekuseduze kangakanani baba. Masibuka iy'nkomba zesikhathi ukuthi nje lusisize Nkosi ukuthi Nkosi size ukuthi sivuthwe. Size Nkosi ukuthi sifane nawe Jesu. Size Jesu kakhulu ngoba kuningi kithi ngafani nawe. Kodwa Nkosi usinikeze isiqiniseko ukuthi Nkosi umsebenzi naku uqalile. Wathi Nkosi asivume asizinikele. Sisarende kuwe Nkosi ukuze umsebenzi uqede. Siphe Nkosi futhi ukuqina kokukholwa ukuze sikuthembe njalo noba yini Nkosi oyivumelayo, noba yini oyenzayo ekuphileni kwethu. Sifane noDavide Nkosi naboJowabi bebevuma bethi Nkosi yenza lokho okubonayo okuhle phambi kwamehlo akho. Futhi kuko konke okwenzayo kulungile. Size Nkosi sibe njalo ukuze silungele nathi ukuthi mase ufikile uzolanda abavuthiwe. Nathi Nkosi usibuthe. Sicela konke egameni lamandla likaJesu Kristu. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just